Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele kuNqambothi Media TV. Ingane zakwenu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi, cela wenze okufanelekile ucofa u-subscribe, ulike bese ushare le video uphinde futhi uphawula ngemuva kwale nkulumo ezolandela. Ihlukumeze-ke abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana indaba kaSiyacela, uhlelo odlala lapha kwi-Moja Love, nokuwuhlelo olubizwa ngokuthi Isencane le ngane, nokuwuhlelo-ke oluthinta uSiyacela kanye noThando. Iy'ndaba ethinta abantu abaningi eNingizimu Afrika yonkana, iy'ndaba zokuthi uSiyacela uhlukumeza uThando ngendlela eyisimanga. Kanti-ke lezi y'ndaba seyihambe zaze zathinta abantu abaningi kakhulukazi la e-South Africa, ngoba into eyenziwa uSiyacela ayibukeki kahle okanye futhi ayemukeleki kahle la esizweni sabantu abamnyama, ikakhulukazi KwaZulu Natal. Ngane zakwethu, ngale nje ukukhuluma kakhulu akuyizule nansi enye yey'nkulumo ewukuphawula ekhala ngazo iy'ndaba ey'thinta uSiyacela nokuthi akafundisekile, kumele ebekwe endaweni yakhe. Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Nephasika ngilidle kahle. Yazi yanzima into. Ngiqeda ukubuka Isencane le ngane, and I don't usually do a video straight after watching the episode, kodwa ngiyaphuthuma lana. Ngiyaphuthuma makaThando. Sondelani insiza ingane yenu. Sondelani insiza ingane yenu ngoba alukho usizo azoluthola kwaDlamuko at all. Labo mama kahle nje wonke la mndeni, angazi noma lo mfana amafasala yena basaba ukuthi ubancisha imali noma uzokwenzakala. I don't know, but umoya wami uphansi mina. Lo mfana lona ukuhlaza, green. Uyadelela umfana, uyadelela, and I don't care noma mama bayamzala noma bamzali or ini. Umuntu omdala uyamhlonipha. Kuwesi-ke manje ukuthi these are your dad's wives, your mothers kahle, and uzomtshela ukuthi wena uma ufuna ukukhuluma nomyeni wakho, your father that died, fanele akhulume naye kanjani. Uchaza ukuthini mosho njalo? Uchaza ukuthini? Yes, uphethe imvubu. Yabona manje uyena ovula umnyango bafethu ukuthi nidile naye. Uphethe imvubu uthi yena uzogeqa umuntu ozophatha igama lakhe. Kunoma bakho la. Oma bakho have the right to say your name anytime they want to. Ubhuti wakho omdala uyakusaba ukuyala naye nje, kodwa uyambona ukuthi uchampion nje le mfana, ayikho vele into esile ezophuma, ayikho. Kahle nje kaDlamuka kubolekwa sani kwamama ini yonke into nje. Umuntu right uqinisele uThando ukuthi cishe kube lo yamamkhulu, kodwa nala yamamkhulu inkulu indaba, uyayazi into kahle. Mina ngibona ukuthi uyayazi into esatshwa kulo mfana, ngoba lo mfana it's beyond ihlongandlebe, it's beyond ini. Sekungathi manje ngangenelela abanye abantu ezomnyango, angazi wani, because this has to be classified as GBV bafethu. This has to be classified. Phela this is proper emotional abuse. Proper. And the fact ukuthi udonsa imvubu means even the physical, shuthi akakusabi, akakunqini. Uzobe engenzi into azobenza for the first time. You understand? How do you uthuka inhlamba usho yonke into? Kukhona abantu abadala oma bakho lana. You threatening everyone. Uzibona nje yena isikhokho la ekhaya, ephethe ubaba la ekhaya. Ngoba ngisho noma ubaba womuzi, you don't behave like that. Ngicabanga ukuthi bafethu sefare ngingenelelwe manje. Sefare ngingenelelwe. makaThando uke wayithi fahla lento. Kuyacaca mawami ukuthi oyilungisanga to the max lento. Sesicela nobhuti kaThando bayilungise bafethu, ngoba into esizowenzeka manje, usiyacela abantu bayohlangana naye emgaqweni bagcina bebambelana ngamawashing, ngoba lento iyacika. And masezoloku ethi mina ngiyindoda ini, this people are going to think this is how Zulu people behave, and we don't behave like this. Not all of us. A large majority of us don't condone this nonsense. We don't condone this nonsense. I'm saying that.
So and lento ukuthi engicela kakhulu, they making excuses for this lady. They keep on saying, hey, if you're gonna take a second throw, hey, bra. It's just because I can't speak it from here because TikTok is gonna ban my account or ban this thing. But angikwazi ukukhuluma into la. Kodwa kahle kahle hayi lo mfana lona hayi shem naloyo mndeni loyo ozovuma ukuthi ingane yabe yoshada lo mfana. Hayi bafethu, hayi zithandeni bafethu, love your kids, love your families. Ngeke isigwebo sentambo phela lesi. And the fact that Thando can't go home because of some sick rules that some sick man made and said in this family kuzoba njani if you leave or whatever, it's utter nonsense, utter nonsense, utter nonsense. Ngeke bafethu. Just yabona uThando ulimele, yabona man ulimele, and I think she's starting to see the light. I think she's starting to see the light that this guy cha sasikhulekela lokho sithi ngeke lengane ayiphume lapha. Manje ke sizobanjwa kanje. Hayi bafethu, hayi ngeke bafethu, hayi angivumi mina.